Ngiyanamukela kolunye uhlelo lwethu olubizwa ngokuthi Izinkonzo. Lolu hlelo uhlelo lwendumiso yamabandla ngokuhlukana kwawo. Lapho khona besiphi izinkonzo ezivuselela umphefumulo ziphinde zibuyise ithemba. Sitholakala ke kubunani streaming. Abantwana benkosi enkulu ethi Shembe Amanazaretha. Konzo Yesabatha lasemini sizoyiphathela uMfundisi uMdlulu wase Mangangeni ngesikhulu. uNkulunkulu uBaba mkhulu mvelinqangi wezulu ngiyabonga Nkosi umsa wakho nothando lwakho njengoba Nkosi lentaba yembethe ingubo emhlophe umusa wakho Nkosi nothando lwakho wawuhlenga Nkosi lo msebenzi usuke ebuhleni wazofika entabeni engcwele. Ngiyakhumbula kancane mase siphumlile eHomisi abavangeli benkosi bexoxa bezwe lakithi emampondweni ababili kwaseme bephuma nje ekhaya waphoseka emgodini umvangeli wacishe wanqamuka umlenze ngemva kwakhe kwaphinde kwaphonseka omunye nginakho Nkosi kuyibuza ukuthi Nkosi isizwe singaka usihola sihamba phansi ebumnyameni ungasikwa ngisho ibhodlela ungahlatshwa ngishiva uzofika entabeni. Siyawubonga Nkosi umusa wakho siyalibonga Nkosi uthando lwakho ngangiye ngizwe Nkosi abazali besixoxela ukuthi Nkosi ubuhola umhlangano esiqwini sokuqala nesesibili ngicabanga ukuthi bashintshe emnandi kodwa njengoba sihamba ngiyalibona usizi ukuthi lolu hambo akusilo lokudlala akusilo no hambo lokwenama fanele mawusufikile kulolu hambo uyikhohle noma ngabe buzalwa amadoda angakanani uzinciphise ukuze lokufanele kungekho isambrela sikho isigqoko inkosi ihamba phansi ilanga lifika kuyona imvula ifika kuyona namaqhaphoze sihamba kuwo nama-potholes inqamule kuwo inkosi yomsa
sengathi uNkulunkulu angasipha ukuyicabangisisa lento kakhulu kubantu abasha, nibuzisise nabadala ukuthi kulolu hambo kuhanjwa kanjani. Ningajabuleli ukuphuma ko Facebook, ungajabuleli ukuphuma ko TikTok uthi uyatrenda, kodwa jabula ngoba igama lakho lilotshiwe encwadini yokuphila. Amen. Yona nto esiqoqile lapha eManazaretha, sizozama ukuba amagama ethu alotshwe. Akaveka ngakuhlebela uShembe athi mfana wami wenze kahle, igama lakho lilotshiwe encwadini yokuphila. Sonke nje abasilazi njengabantu abaphumputhi ibhokisi lamentshisi ebumnyameni. Sifuna indlela yokuya ekhaya, siyayifuna indlela yokuya ekhaya, Jehova Inkonzo yethu, umdali wezulu, Jehova Inkonzo yethu, ngicela incwadi kaJohane isahluko se15
endimeni yesine kuya kwesikhombisa. John 15 verse 4 kuya ku7. Ngiyakhumbula inkosi engcwele isesiqwini sesibili yayivama ukuhlala yodwa, yayithanda indawo enesizungu, yayixabana nokuhlala phakathi kwabantu nokuyaluza nje egcekeni, yayivama ukuba iqoqe ibe sengxenye. Kodwa yathi uma iqala nomsebenzi ngo-1935 yathi lele ebusuku yayisibona kuqhamuka izintambo zinjengolwembu emhlabeni wonke. Zeza lezi ntambo zafike zaxhuma esifubeni kuye. Lase ilithi izwi, uyakubona lokhu Shembe? Uthi ngiyakubona kodwa ngazi kusho ukuthini. Lethi izwi izintambo zamaNazaretha emhlabeni wonke. Umuntu nomuntu unentambo yakhe, uyothi mawufuna ukubezwa ukuthi bazobe bekhona niphambi kwakho, uzobezwa ngalezi zintambo. Oyobe phambi kwakho uyothi mawuyidonsa ibe lula. Lo muntu kuyobe kusho ukuthi uzobe phambi kwakho. Kodwa lozothi mawuyidonsa izabalaze, kusho ukuthi lo muntu uyobe engekho phambi kwakho. Sonke njengoba silapha eManazaretha sichuma onyazini. Amen. Uthando lokuzala ikhaya luyamangalisa. Uqala umuntu abikezele ngoNovember athi inkosi nami ngimeme. Ngake ngisize isalukwazi singizalayo. Sasike sithandaze size sikhale sithi nami inkosi ngimeme. Ihashe elimpunga alingqongqoze nako wami umnyango. Ngimbone sephuma kwesisikhathi ngibona ukuthi kumnyama. Laba abantu abazizala babe nesibindi. Aphume ngingaboni, aphume. Kwesisikhathi angikhiphe phambili, athamba mfana yongilungisela idokodo. Ngizokufica phambili. Ngiyothi ngimbone befika ngemoto, uyikhokhele ngani hayi ngiyikweletile. Ngiyombona ngibuya. Angene lapha kwaMabiyela. Angene lapha kulo mntwana wakwaDube. Ababedayisa laba phambi kwethempeli athi nginikeni ukudla, izothi imbovu mayisifikile nginikhokhele. Kube njalo. Sobona uhamba umhlangano uzuphele. Esendaweni kaNkuluNkulu. Amen. Ngicela ngifundele lapha. Hlalani kimi. Nami kini. Njengegatsha lingethele izithelo ngokwalo. Uma lingahlali evinini, kunjalo nani uma ningahlali kimi. Verse 5. Mina ngiyivini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, uyena othela izithelo eziningi. Ningenze lutho ngaphandle kwami. Verse 6. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune. Kubuthona aphonswe emlilweni ashiswe. Verse 7.
uma nihlala kimi namazwi ami ahlale kini nocela enikuthandayo nikwenzelwe. Amen. Amen. Kunjalo Manazaretha. Sicela sikuthandayo sikwenzelwe. Kufika izingane lapha ekhaya. Lengane yakwaMkhize. Ingenhla nje komuzi ekhaya. Basempumelelweni ngokukhonza. Ibisohlwini lengane ezazihambile kulelizwe ziye eCuba ukuyofundela ubudokotela. Zase ithenjiswa ukuthi mazibuya zizoqashwa zonke zingene ibhedlela. Zafike zasebenza ingane ngokuyimisela. Zabuya zaqashwa zonke kwathi leya kaMkhize yasala. Isiyalandela ukuthi kudalwe yini. Yahamba kwaze kwaphela ukuhlakanipha. Isibuyela kuShembe yakhumbula khona uShembe. (2021) ngoSeptember. Inkosi sephumlani. Igaqi yenkosini ifika izibike. Khipha isibusisi inkosi bese kuphuma insizwa eziyothandaza. Uma zifika lezi ngane eziyothandaza, unyazi lungene kuzona. Thanini kule ngane ngo-October izoqashwa. Zase zisho njalo lezi insizwa. Ithi ke lengane ngathi inhla isuthi isimani yasho nje kwahulumeni aqashwa unyaka mosumuka nje. Kuqashwa ngasekuqaleni kwawo. Zamnika ithemba lezi ngane zaphuma zamshiya wasala kuthe insukwini lwangena ucingo. Woza esibhedlela esithile uzoqala ukusebenza. Hlalani kimi nami kini. Enicelayo ngiyonenzela. Ngiphe Baba haye izindlela emampondweni. Umlungu uhlasela ubhombela isitimela seme emampondweni. Wayesiyamthatha wamqhuba njengomfokazi. Wayebamfaka esijwini sehlathi. Inhloso yakhe mayise phakathi nehlathi abesemdubula. Bathi babe phakathi nendlela
kwase kuqhamuka isidaka othi mawubeka unyawo ubishe size sifike edolweni. Ihamba phambili indlondlo yomusa ngoba nanti ibhokholo liyayiqhuba. Iyayihambela phezu kodaka. Ujamludi lo uthi mayefika unyawo luthi shiqe luyelifika edolweni aqale phansi amemeza athi ngilinda. Iphenduka inkosi imbheke ibisithi ngesandla. Ngesikhathi ithi ngesandla luyikhuphukela unyawo. Wamncenga wahamba naye kwaze kwasho yena wathi ayike manje sekulungile phenduka Shembe ngikudubule. Wathi mayiphenduka eqala kwakhe kokukhonitshe. Waphenduka kade wayisebeki unyawo phezu kwetshe wayisebambelela lapha eqolo. Wayesesikhoka isibhamu umntana omlungu. Wathi ngesikhathi ethi uyambheka ukuze afeze inhloso yakhe. Wamfica seguqukile. Kungeseyena uShembe kamayekisa akade emqhube emfaka ehlathini kwase kunogebsa umqala izivumavumane esavumela amaJuda esibethele esiphambanweni. Zezingalo wayesethi Shembe nje bathi ngiqhuba wena ungena lapha ehlathini qhuba mina Nkosi siphume. Wena ufanele ubongwa angiyayubonga ubonga nami alano dumo impela. Lelo daba lalukhulunywa kwaIsrael. Namhlanje Nkosi lukhuluma phambi kwakho ukuthi impela Nkosi uyivini. Sonke Nkosi singamagatsha. Sengizohlala phansi. Imisebenzi yalapha ekhaya mningi. Emgodini emayini. In 1982 kwaku February ziwu-18 insuku wawusuyadilika umgodi abantwana babantu baphansi emgodini phakathi kwabo khona insizwa yakaMdletshe kwase kuyaqala kuyasetshenzwa ukuba kutakulwa abantu abaphansi emhlabeni. Kwambiwa kusukela ngoFebruary umsebenzi waze waphothulwa ngoJuly izinyanga ezisihlanu. Mabetatulula abantu phansi kufika insizwa yakaMdletshe yona yodwa eyidumbwini eziyinqwaba iyaphila. Wayeseyathathwa isibhedlela wafika wafakwa ICU amasonto ayisikhombisa 7 weeks. Odokotela bamsebenzayo bawu-10 base bethatha isinqumo sokumisa emakhazeni. Bamfaka emakhazeni
wahlala emakhazeni insuku ezisikhombisa. Kwafika udokotela ka11 wathi umuntu owayelele la namshonisaphi bathi usemakhazeni wathi ngiyamfuna mbuyiseni. Walandwa wabuyisela wodini wamnakekela lo dokotela waze waphila. Wadischarjwa wayesebuyela emsebenzini. Uma buyela emsebenzini abelungu ababonge besamfaka emgodini wabe sesebenza ngaphezulu. Wayesezwe insizwa zixoxa zithi siyahamba siye ekuseni kuJuly. Wayesiyinaka lezi insizwa wayesiyabuza ukuthi ningangisiza nami ngihambe ngiye ekuseni kanye nani. Kwase kuyahlelwa kwahanjwa kwayiwe ekuseni wathi mayesohlwini enkosini ukuyibika. Yayisimbona inkosi inyanga yezulu. Yayisimkhomba yathi woza la. Amanazaretha engcwele. Mkhandlo engcwele wasezulwini. Siphambi kaNkulunkulu. Amen. Uma ufuna uNkulunkulu omunye ngaphandle kwalo, I feel sorry for you. Ngiyakuzwela. Ngiyakudabukela. Wathi mayiselapha phambi kwakhe uthi xoxa sabona naphi nawe. Yeah. Kusho jawu. Uthi sabonana nawe Nkosi emgodini. Kwathi likumgodi emayini ngomhla ka18 February ngo1982 uthi ngathi ngiphansi amathunjini lomhlaba. Uthi wafika phakathi emgodini wafika inyanga yezulu uthi ayiphethe inqwephe ezesinkwa slices ezu6. Wafika wamnika zona. Uthi uMdletshe ngangikhipha ilase ezimbili ngisuthe ubusuku nemini. Zothi masayiphelile uphinde ufike. Uthi sase zaphela inyanga ezisihlanu ngondliwa inkosi yamakhosi phambi kwami phansi emhlabeni. Bantwana abahle basezulwini, akuvume ngime kulelizwe ngumntwana omncane kakhulu. Ngoqe phambi kwamakhosi, ngoqe phambi kwabazali bami ngemva kwami. Akuvume Nkosi ngime lapho ngishayise khona emsebenzini wakho. Ungithethelele bengizama nje abakufanele. Inkonzo yakho Nkosi iqhubeke. Inkosi kusise nikuzwile. Siyabonga amazwi omnandi sonke uMfundisi uNkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama28 EP4 sicela umshumayeli ucele wasesenzo asole lesihlabelelo Nkosi izimbusise. Nkosi kusibonga abangcwele. Inhle kangaka inkosi yethu. Until
umdala weyinkonzo owayebongwe emandulo nanamhla sabo inyanga yezulu umkhonto bazwe ngabasezulu bazonkizwe nosokhaza nonyathikazi base bewuthusa bathusela indlu wasenza ngakhona benodingana abasemhlabeni base bawuphika bathi ngekusanqoba wobusumdala indlu yakithi ethuswe emzile enkosi engalisi vele umphathi wesaglasi isinye ushaya ikhove embili ushaya ukhenedi kayilomkakhe uGloria into ngasemawota ute bafazi namadoda behlezi betekula enanda bayebhambayi besho bethi solesimone mayebabusa soluflathela sebhambayi silibhese nyakatho siyofuna izazi ezazi umuthi bambize Peter Ngundo vondo ngasibomvu babekhoshe ngawo muthi awusebenzanga lutho ongalezinde zenyanga yezulu asidingananga abasemhlabeni bathi bazelula ngaphelela ePeter Ngundo vondo ngasibomvu ezawuzinde ezashawo lomhlaba yile sizomkankiziyo ezeThekwini Entabeni zizwe ngomobe zalonsela obasemakadini uthe hambe ngalindeli utho aseziphethe enkulu amakhuzu namahumusha wekisandla senyanga yezulu zabalengi igebengu obesigebengu ngesikhulu ongarakajana usuke lasheshe ukulesandla ufika umbhalo wenkosi enkulu yasephalameni othi Shembe wantshena wapenina antshela ngathi aloba khetha abantu abangashembeni ngabalethi lapha indlu kaMadida ithi abefundisi babevotha ababhishobhi ajabhe ifundiswa ngaphasi ngudlungudu weyini wawina umlwebheshu ani mampondo ani mabhaka ozanini nizombona ovele emafini ani maswazanithi phathile bambana penogugandele ngolinyanga yezulu emazweni amini ouye wabhala umabhalane kulezantaba zasendwedwe ubhala inkulungwane waveli igidi wela siwele emzini athi siyebuhleni emzini okhanyayo inkosi unyazi phezulu umlilo ushumuhanguhangu ushizwa ingcwele endala eyakithi ebuhleni bamanazaretha babehleli bengazwi inkuzi isematholeni ufikile olandela izizwe zonke ifikile inkosi Mesiya ufikile ufika bengathandi ufike befunga bethi inkosi unyazi ngeke ihlala ibuse ebuhleni bamanazaretha bathi kowilanga qoshe izinkukhu sabheka aliwanga akavumanga uNkulunkulu bheka inkosi unyazi iphuma ebuhleni yentabeni engcwele intaba inhlangakazi inyathela kancane inyathela ngesizotha kulilizela amakhosikazi akithi khona lapha eKhenani athi athangeni inkolo emasondosondo angeni inkosi ezulwini azoba ngumuntu ebantwini izingozi bikho lapha eKhenani zithi lubobile unyazi lungenile embusweni wezulu lungenile eKhenani umesulo eziyembe zabakhalayo abanhliziyo zinosizi ongakhethi balala muntu nasemandiyeni akakhethanga bala muntu ugadle kwezwakala inkosi unyazi ithe ihambe ebharitsho lapha kithi emhlanga yasukuma ingane endikade yahlala kumawilse akayithintanga nangasandla kuphela ingane iziziki zinqola emasondosondo yasukuma ingane